Kuminyene uDalatiye Pietermaritzburg njengoba amalunga eqembu lomkhonto wesizwe ehola umbhikisho obheke khona enkantolo lapho khona-ke isisebenzi se-IEC eyoshushiswa ngamacala okanye ngezinsolo zokwenza ubugebengu ngama-ballot papers ngenkathi kuvotwa. Ngubingelele ngikwamukelele channel eMasweti Mina Production okubingelelayo umxolisi Mfanakadlomo waphansi le enkandla enhle ngokuyiholela. Mangabe-ke uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi subscribe maqedwe le video ushaye like bese-ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Wethu daba ngezingalo-ke njengamanje lothi-ke ungasitshela ukuthi ziphelile ze-IEC nomkhonto wesizwe njengoba-ke ulokhu ubona kuthulekile kanti cha kunzima-ke kuningi okwenzakalayo ngale kwamashidi njengoba-ke namhlanje 27 June 2024 iqembu-ke lomkhonto wesizwe lishayeka imashi ebheke khona le enkantolo-ke lapho khona kubhekene okanye-ke oyisisebenzi se-IEC ebhekene-ke namacala ezinsolo zokwenza-ke ubugebengu zomuzwa-ke laphana kumnumzane Ngcobo okhulumela umkhonto wesizwe ukuthi-ke ithini indaba-ke yalo muntu obhekene-ke nenkantolo namhlanje okuzovela ukuthi ngabe utholakale namacala noma-ke inkantolo izomthola engenawo amacala njengoba-ke ezochaza ukuthi indlela abambamba ngayo bathi-ke besesha imoto yakhe bathola ukuthi hawu imoto yakhe-ke igcwele ama-ballot papers sekuvotiwe naye imoto yakhe yashosholoza bathi mabethi bamvimba wabaleka bamhubha-ke wazofika emzini wakhe bathi mabefika-ke emzini wakhe inqwaba ama-ballot papers amavoti kabantu abavotile avalelwe khona-ke kumuzi wakhe-ke lo muntu-ke namhlanje ukuyogwetshwa okanye-ke kungenzeka futhi-ke inkantolo imthole engenalo icala. Sizolinda nje ukuza ukuthi-ke lizohamba kanjani okwamanje nje ngicela ukuthi uyizwele ukuthi umnumzane Ngcobo uyichaza kanjani le ndaba kade ekhuluma nabezindaba. This match we are here to voice our anger and disgruntlement that there is one suspect that is appearing in court in connection with the theft of our voters MK, and we want also to tell the court that there are other 4 pending cases, case 25 and case 26 that was opened at Alexandra police station that is not yet been rolled in the court, and there is another one at Ward 24 that is not even appearing anywhere. We want to state categorically that as Moses Mabhida region of MK, we are not satisfied by the result that was announced by the IEC, particularly for our region, since we find some of our votes in the dumping site of Umsunduzi municipality. We also understand that, Reggie, this person was apprehended by you guys. What was he doing at the time? Or where was these ballots found? The ballots were found in his possession, in his vehicle, and upon confrontation with our forces, he ran away and we chased him to his house. And when we got in there, we found more ballot papers and boxes in his private home. So the purpose of this march, because it's going to court today, is it a voice of the MK to say that you don't guys want him to be released on bail? Perfectly so, yes. We want him not to be released on bail, but we are more concerned and we want to know, or the court to find out who were behind all those shenanigans that he was performing, because we believe that the IEC material is a state material, so it cannot be in a position of an individual, and who authorized or who gave that individual those materials. And we know the magnitude of IEC materials, that it's about deciding who will govern the state. So anyone who is barring that process to happen smoothly is performing an act of treason. So we want the court also to charge this suspect for the charges. Iyo-ke lo ndaba njengoba kuyizwela ngane kwethu kusho khona ukuthi inkantolo izothatha isinqumo sokuthi imthole necala noma-ke imthole engenalo icala. Cabanga-ke incindezi ekule nkantolo njengokuthi-ke uma ngabe kwenzeke tholakale necala, ngicabanga ukuthi kuyobe sekuphoqa ukuthi kuqalwe phansi-ke kuvote noma kube khona ezinye indlela okuzolungiswa ngazo ukuze-ke kuzoba fair, ngoba phela uma engatholakale necala kuyobe kusho ukuthi-ke kuningi okunye-ke ongase-ke kutholakala okusho ukuthi-ke iy'namba uma ngathiwa zibalwa kabusha ngaba khona ushintsho-ke oluzoba khona. Sizolinda sibone ukuthi-ke izo-unfolda kanjani le ndaba. Engizocela kwena ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi subscribe ukuze ungeke usale ngaphandle, ushaye like bese uyakhomenta, siphinde-ke sidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.